Wengane zothi impela sibona lapha Nsika Zulu njengoba ke esedlulisa amanzi wendodozo kulandela ukudlula emhlabeni ekwagogo Mathambo ebesebenza khona phana kwa Moja Love njengoba ke ebevundulula phela ke izangoma kumbe ke izinyanga ke zamaqola enabo ke okugobela ke bamanga. Kanti ke wengane zothi impela yena ke kugogo Mathambo ke udlule phana ke emhlabeni ke engake uLwesibili ke kuyona ke lenyanga. Kanti ke wengane zothi impela ke sokhumbula ukuthi ke zona ke izinyanga ke zeza ngaphatha kahle ke ngakho akwenza yena ke Gogo Mathambo njengoba ke ziyaphela ke zayatoyiza ke zagwayemba zathi cha impela ke lokho okwenzayo ke cha impela ke asihambisani ke nakho. Hayi ke wengane zothi impela ke sinjalo ke izindaba ke kodwa ngaphandle basikhuluma kakhulu ke sinjalo yona ke le VN Nsika Zulu ke edlulisa wona ke umyalezo ke wakhe makuthi kuyiqiniso uqhawula kithi ulale ngokuphumula mfowethu. Akekho umuntu ofisa noma ofisela omunye umuntu utadlule emhlabeni. Sithi dude emndenini alohlanga lungehlanga. Angazi bakuyi-idea kabani le ukuthi yenziwe kodwa mhlasimbe mangathiwa singeyikhulumela nje nami neza kumina athi wensika wenza ngani ngoba phela niyazi sonke siyazi ukuthi into eyaqhamuka nami yayisivela nani ekugcineni ngoba namandla TV mina nginamandla TV. Mhlawumbe nginicobelele ukuthi hayi yenzani kanje emadoda mhlasimbe kodwa ke angingandi kakhulu mhlawumbe ake sithi nje bese biziwe mfowethu ulale ngokuthula qhawela kithi lohlanga lwehlanga.